Isalokhu ixoxiwe indaba kaShwi noMtekhala ababonakale behlele noMthandeni Famanqele e-studio. uShwi noMtekhala iqembu elithandwa kakhulu nelihlonishwa kakhulu nelidala futhi lapha endimeni kaMaskandi. Leli qembu laShwi noMtekhala ezinyangeni ezedlule lahlukana emva kokuba bengaboni ngaso linye ngezinto ababeyiplena uma bendawonye. Ukuhlukana kwaleli qembu kwathinta wonke umuntu owumlandeli kaMaskandi nongesiye umlandeli kaMaskandi ngoba kuyaziwa ukuthi leli qembu leli umlandeli kaMaskandi noma usuye kodwa ingoma abayikhiphayo zakha wonke umuntu futhi wonke umuntu uyayithanda. UMthandeni Manqele wathintwa ukuba alungise lolu daba noma-ke angenelele kulolu daba likaShwi noMtekhala kodwa akazange asho lutho. Into ayenzile uvele waqhamuka nevidiyo nje sebendawonye uShwi noMtekhala kanye naye. Le video le imangaza abantu ukuthi kanjani ngoba phela kwazi ukuthi uShwi noMtekhala ababhekane nhlobo. Okufike kwajabulisa abantu kakhulu ukuthi lapha evidiyweni uyababona ukuthi bobabili bajabula, akekho onenkinga nomunye noma akekho okhombisa ukuthi unenkinga nomunye, bacula nje ingoma kumnandi. Amathemba abuyile ukuthi cha, leli qembu leli kungehle libuye njengendlela okwenzakala ngayo.